NgokaMateyu isahluko sesithathu verse 16 kuya ku17. uJesu esebhabhadisiwe wakhuphuka masinyane emanzini. Bheka izulu lavuleka wabona umoya kaNkuluNkulu ehla njengejuba eza phezu kwakhe. Bheka kwavela izwi ezulwini lithi, "Lo yindodana yami ethandekayo engithokozile ngayo." Ngabuza edlozini lami ngacindezeleka kangaka ebobeni bami ngakade kwenze njani. Ngaphenduka isihlahla somkhiwane sasingathelanga ngangiqalekiseka kade kwenze njani. Abanye babesidlulele ezimpilweni zethu basithola sithelile baphuma befumbathile basishiya sibonile sona leso sihlahla somkhiwane. Basilimazile impande zokubekezela umthambo womthombo wothanda usagelezi ngokufanele kufokuthiza. Okuthize engqondweni kanti abanye baphuma bephilile nasemoyeni kulo mkhiwane. Sazalwa sifumbathisiwe esandleni iphiwo zethu Nkosi zabona amaqhila salanga ukutshelwa kodwa nakho sesibona ngomobo. Isililo sabazali bethu bekhala bebona amakhaya efa nathi singenamandla okwavusa. Basiqamba amagama nesiqa abazali bethu bebambele endulo kanti intulu ukuthi igama liyamlandela umnikazi namanje ngisayilindile leminenhle. Omunye kwathi uyovusa umuzi waze wasweleka umzali elindele isithela asitshala ngesimo segama enganeni yakhe. Nempilo iyashintshashintsha imbala sithi sayiqonda iyaguquguquka iyalimba xambili ngayibala sisaphila. Sadlula befungile umthombo womona kubathakathi namanje uyachichima. Asinakho okuningi sidle ngamabala amabili njengengu uthando nenhlonipho sibonga masisavuka. Siza Nkosi ungixolele ngokungasayi endlini yenkonzo ngaduba mhla ngibona umthakathi wendawo egqoka umNazaretha eshumayela ivangeli. Ontaba kayikhonjwa basibangisa ubala basaba amandla akithi sambathisa wona uma singaphumelela sobakhomba bese bayadilika. Uthi uJesu kubafundi bakhe uma ninokukhola enhlizweni zenu ningayikhomba leyantaba nithi intaba kudluka. Amandla ebhubesi abonakala lisencane ngiyaye ngisho njalo mangibona izinto ezinhle sinikini ikhanda sengiphika. Mina amandla edlozi anginakwa ngabazi ukuba kulona ngabe kade bangcwaba khabo mama. Ukuba kuya ngezitha ngabe kade kwathiwa dudu kini nina bomndeni uthula othulini kusho bona bebhuqa umama uthulile. Kwathi ubucobuhle bahamba ngabili sizamile ukuthola umaqondana namanje lutho kuyala ukuqondana. Izinkaba zethu sayiqondanisa nabantu okungebona impilo zethu zabola salithezo nenkumo. Kunalokho Nkosi sihamba kabi sihambele esigodini sethusi lokufa sithwele ukusaba ngamahlombe hleze yiso nathi lesi siphambano sisobethelwa ngaso. Emagameni ayisikhombisa maningikhaphela ningalishiye lokuzame lokuswele lenhlupheke losize lokuphuka komoya lokuthandaza niliqhamise kakhulu lokubekezela. Nabantu abathi banatho kwamanje siyazibuza ukuthi kuyovuka nini ubuJudasi basithengise ngenani elingenakubakhela nzuzo. Pheze kokona kwethu mkhululi sinxusa ukukhulula kulamafindi enhlupheko esiboshwe kuwo. Sinxusa ukufakwa echibini elabhabhadisa uJesu wehlelwa umoya oyingcwele ngesimo sejuba. Ngikhulekela ukuba sechibini. Menzile ishasi imbongi kagogo. Akunamjuluko.